Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuthula makube nani nonke nomusa nezibusiso zika Allah zibe nani. Hey bafowethu, le ncwadi engizoyifunda la ingixabanisa nabaphathi, ingixabanise nabaholi, ingixabanise nabafundisi, ingixabanise namabhishopu, ingixabanise nabapostoli, ingixabanise nabavangeli, ingixabanise no-archbishop. Angazi ukuthi ngingabala ngifikephi. Incwadi ejwayelekile kodwa iyinkinga lencwadi. Iyinkinga ngisho kimi uqobo ngilokhu ngiyimuslim. Kodwa mangiyifunda kwanami lencwadi le ikhuluma nami ukuthi mina ngimephi mina kule ncwadi le. Awulaleleke. uMateyu 6. Ngizoqala nje lapha kuverse 1 ukuthi uyizwe kahle. Bese ke bonke labantu esengibabalile, abaphathi, abaholi, abavangeli, amadikoni, abafundisi, obishopi, archbishopi, mambishopi, babishopi, zonke bonke, bakhokheli. Khuluma nani manje? Ungayi esihogweni wazi. Ngcono uyungazi ufike umangale. Kodwa le ncwadi le ikusa esihogweni wazi mawungaphendukanga emva kokuthi ngikufundele le ncwadi. Angishongo ukuthi phenduka ube yimuslim. Ngithe phendula uyeke lokungcola lokumdala angakufuni enikwenzayo. Angishongo ukuthi phenduka ube yimuslim. Futhi angishongo ukuthi funda noma ulalela ivideo yami bese wenze ngikutshela kona. Kukuwe lokho. Angifostanga muntu. Lalela ke. Kepha qaphelani ningenzi ukulunga kwenu phambi kwabantu ukuba nibonwe yibo. Funa ningabi nawo umvuzo kuyihlo osezulwini. Ngakho ke nxa wabela isipho ungakhalisi icilongo phambi kwakho njengalokhu kwenza abazenzisi emasinagogeni nasemigwaqeni ukuba badunyiswe ngabantu. Ngiqinisile ngithi sebawamukele umvuzo wabo. Aqina amagama. Kepha wena nxa wabela isipho isandla sakho sokhohlo masingakwazi esikwenzayo esokunene, ukuze isipho sakho sibe sekusithekeni noyihlo obona ukusithekeni uza kukuvuza. Uzwile? Nalapho nikhuleka ningabi njengabazenzisi ngokuba bethanda ukukhuleka bemi emasinagoge, bakhuleka bemile. Kuphi? Emasinagogeni. Wherever la ukhuleka khona usukumile. Nasezinhlanganweni zezindlela ukuba babonwe ngabantu. Ngiqinisile ngithi kini sebawamukele umvuzo wabo. Nkosi yami. Angiyibambe la. Ke ngizwa ama-comment ukuthi bathini laba engithe ngikhuluma nabo ngale ncwadi. Ngathi umdala ngasivula ingqondo, asivula amehlo, sibone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.